Asikubingelele embukeli lapho ngasekhaya ubingelelwa inkunzi manje uqumba amaqumba laqumva iselesele lentaba ibingelelwa inkunzi umbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha yaphuma ngapha bathi beyivimba ngapha aphuma ngapha igama nguthabiso ngwakacele igama lohlelo ke yihwhy mina ngaphansi ke kwe channel ewuchungechunge madlemahloka kamnandi lapha ku YouTube sithi uhlanga media isho ke le ihwhy mina la khona umenziwe suke sibhalela khona ngenhloso yokuthi efuna ukuthola iclosure ngenxa yokuthi umenzi wamenza okubi enza umenziwe kodwa ke waloke ehleli nokuthi umenzi akazi umenzi ukuthi uyena omenze lento kodwa umenzi waseyazi ukuthi usibani owamenza lento sezomtshele kaBhoqo ke manje ukuthi hey ngihleli nje ngiyazi ukuthi wena owangenza u1 no2 no3 so namhlanje ke khona ke lapha ke intokazi ethe yasibhalela kunomlisa lapho umakhelwane wayenza kabuhlungu hey indawo yaseNanda kwenzakalani lapha eNanda kwenzakalani ngempela lapha eNanda ake nisichazele bakwethu omakhelwane bezozisana ubuhlungu ukuthi mabufane nalobo kodwa ke sikhona vele studio manje oyedwa abo sefikile omunye kuthi usashona evumbuka le makhashahasheni eNanda asibonge sigijima estudio asikubikele sikwamukele futhi umbukeli lapho ngasekhaya sesihambe sahambe sayithola le ndoda sekusebenzekile khona ukuthi itholakala siyabonga mfowethu ukuthi ulokhuzi usihloniphe ukwazi ukuthi ugcina ufikile la e-studio kuyasijabulisa kakhulu lokho manje umuza kade ngilonke ngiyibuza wena bengiyibuza ukuthi bowuzubaleke nje bowusoleni kodwa ke asikho lapho ake ngikubingelele mfowethu ngikwamukele ohlelweni hayi bingelela mina malume mana ke mfowethu igama nesibongo ubani usuka kuphi oh hayi igama ngosizwe kwaNcube isibongo ne ngisuka khona la endaweni yaseNanda nje oh yeah okay enzinze khona yeah mana ngifuna ukuthola bafu ukuthi mangingathiwa mhlawumbe zichaze unikezwe nje ithuba lokuthi ngaphambi kwabantu kuthiwe zichaze wenzela ukuthi umuntu okubukele akuqonda ukuthi umuntu okanjani atheza kuwena abazi ukuthi ngiyobhekana nani ungathi umuntu onjani nje hayi mina umuntu okhulekile most isikhathi esiningi umuntu ozikhululekele yikho nje ukuthi ke umunye umuntu ongaziyo angangasho ezingisho mina but mina ngizazi ngomuntu okhululekile yize ngiye ngaba ke semacaleni nje angekho mahle kodwa phela wonke umuntu yalenza icala kwemanje ngibuyisiwe ngihleli nje kuzo lezo indaba kodwa sekulungisiwe uke waba nomuntu onamacala mhlambe kanjani emphakathini eish ngoba wazi nawe indawo yaseNanda kuyona indawo emnandi yabo izinto nezinto zinokwenzeka uthola abangani menza izinto sasnacks and then you end up kwaqaxela mina ke but akusenani okay yeah lilonke kahle umuntu o right umuntu kuyikona nje ukuthi mhlawumbe ugaxelile ngandlela thizeni mhlawumbe nokuinfluenceka ngandlela thizeni banganini noma nawe lempilo boyiphila wahlangana nabanye abantu abayiphilayo noma bowungayiphili wahlangana nabantu abayiphilayo bakufaka kuleyo mpilo lo bengayiphila wafa kwabantu ngeke ngisho ukuthi bangifaka Mosi ngicathi ngishintsha indawo ngezenanda vele ngafica impilo ishesha futhi banizinto yabo nawe ungathanda ukuthi hayibo umfethu hawu ukwazi ukudlala iPlayStation kubo mina ngifika ekhaya you know kancane njani angena ukuthanda izinto ngasho kushuthi ngamanye amazwi ungathi lamacala okhuluma ngamacala njengokweba noma mhlawumbe amacala okubulala amacala maningi amacala kanjani bafa nabafethu sahlala nabo sasinalo mkhuba ogibela yabo itimela shy in out base kuba shoplifting ila engaze ngalimala khona kwe shoplifting but nje not ukuthi uzosukela umuntu hayi nokubulala no hayi hlezi sikuzana kusaba kakwayi lokho yeah mhlawumbe mangathiwa cha ukuchazela umuntu ongazi mhlawumbe ngoba umunye umuntu uzozibuza ukuthi shoplifting kuyini dade ungathi yini ukwenzani uyabona like uma usestore store okunalabo chocolate abala ngasethilini wona wo chocolate akunake kakhulu ikhamera le lapha mawuyibuka kanje ibhekelela ukuthi yabo leyo nto leyo ngayithatha uyibuka ongabusayifaka phakathi shop la side ayekho futhi ozolokho kunayo alright okusho ukuthi
boboshelwa izinto ezikanjalo mawuboshwa Isandla nje isincane lapho lapho. boboshelwa ukuntshontsha Yeah. okay njengamanje usanda kuphuma ejele futhi again Yeah. noma usaboshwe kanye mhlawumbe angazi Hayi ngiboshwe kanye nje futhi nakhona uthe ukuhlala noma nje kube into hayi beku 5 months base nginikeza u2 ngaphandle ngiyiphatha kahle nakhona kunothu osawuhleli la ngaphandle awakapheni hey ngisawumsola nje ngeke kuthiwa kubuye kusayini into enjalo eyabona ngisakulezo zinto kodwa ke kuzolunga nje inyangeni ezayo nje zo2 ngizobe sengiright futhi usanda kuphuma ke bafu futhi usanda kuphuma manje ngifuna ukuthola mhlawumbe ukuthi la njengaphandle abekho mhlawumbe abantu okuphazamisane nabo mhlawumbe nigcine senibekana izandla engabe into ezikanjalo nje awukho lapha hayi leyo mpilo nje ngithe ngiphuma ngathi hayi ngisafuna ukwengiphilele impilo engayiphilanga ekuqaleni because phela nakhona umuntu mhlawumbe ngabona ngathi hayi semdala no angekho mdala isikhashana nje esincane ngibonile ukuthi no sengijahe ezinye izinto ngashiya ezinye but hayi ebantwini osondelene nabo ngaba bomndeni kungaba abantu mhlambe ophila nabo soloku ubuyile ejele niphathene kanjani ni right nabo yeah ngasho kanjalo ku right yonke into nomakhelwane bayajabula ize yalekelela lapha nalapha kodwa kunzima ke uyazi na uma ubuya lapha munye umuntu thatha kaxwaya even ingane egcekeni hayibo uthi ngiphathela amanzi athi sebeyasaba manje abantu kodwa ke kuyajwayeleka yeah ngiyabona mfowethu kodwa mhlawumbe masingathi ake sibuyele emuva mhlawumbe ungakaboshwa ngalesa sikhathi ungakaboshwa ku 10 out of 10 ekuthembekeni kwakho awungazinikeza abantu ku 10 out of 10 ungakaboshwa usaphila le yampilo ekuthembekeni nje kwakho awungazinikeza abantu ku 10 out of 10 yo sengashiya u1 nje ukuthi amanga into ebengihlezi kunawo but the rest 100 usho ukuthi wawungazipha ku 10 out of 10 wangazinika ba 8 9 7 6 wangazinika ba for ukuthi nje bengumuntu obetha impilo boyiphila nje yonke ukuthembeka kwakho ebantwini ukuthembeka kwakho emphakathini bongazipha ba 9 u1 ukuthi most hayi bafu mhlawumbe ake ngibuye ke manje ngize manje ke so uphumile ejele ungazinikeza ba 10 out of 10 ngoba so uphumile ejele hayi manje still ngisayishiya nawo 9 ngeke bafu yeah uthi ngaphambilini kade uhlupha wenza izinto ezubelelese ezingasile ungathembeki lokho uma uyisigebengu usungathembeki la bengihlala naye angisasho kwabantu sengisho emphakathini nje jikelele ungakaboshwa bongazipha abani ku 10 out of 10 hayi lapho ekuthembekeni shothi singasho sithi u5 because u5 okay akekho umuntu obengangisukela athi no hayi lo fana yisela no cha no sengisho phela angithi wena uyazazi ukuthi bowuzenza izinto yebo abantu bebengakuboni sengikhuluma nengaphakathi lakho nawe nje hayi 4 rise hayi 5 umkhulu kakho shuthi ngamanye amazwi 4 yeah u4 all right ngaphakathi wafike wathola isifundo ezithize zokuphila impilo mhlawumbe uthi mawuphuma ngaphandle sekumele uphile kanjani nabantu sekumele abantu baphathe kanjani sekumele ubenze kanjani abantu ukuthi baphinde bekuthembe futhi again njoba sowubuyele emphakathini futhi wabuya naso leso sifundo wasebenzisana ngaphandle yeah singisebenzela kuyimanje because ezinye izinto ziyaya kancane zajwayeleka yabo sengiyakwazi ukuphuma ngikhululeke ngihlala esitolo ngithenge lokho okuncane kungamuntu ozoxwa kodwa khona kusanzinyana kodwa kuyajwayeleka okay yeah ngiyakuzwa mfethu manje njengoba sowubuyile ke sola ngaphandle uthe wawungazipha u4 ngalesa sikhathi songazipha bake manje since sowuphuma ejele sekunezifundo oyitholile kulesikhathi esengihlalile lesi nje isincane onaso la ngaphandle kongangazi u9 ngangilika kongaziyo ke ngoba phela ke aswaye kama past ngikhuluma ngengaphakathi lakho nawe uqobo lwakho uzipha unayo ngiyawudeserve manje ayibo sengishintshile kakhulu from past kuyinto enhle mfethu yabona uma sowuke waboshwa masophumela ngaphandle kuyinto enhle ngasonke isikhathi ukuthi masowubuyele emphakathini ufike uthembeke uzame ngokusemandleni ukuthi ulungise more especially uphinde ube umuntu osasayina futhi ejele
kuyinto engalimaza igama lakho futhi kakhulu ukuthi uphinde futhi wenze into yobugebengu ngoba kahle kahle lokusayina uphindela phakathi angithi uyabona lapha hayi mfethu no mhlambe umphakathi ongakini kumele ushayele izandla igalelo lakho umuntu okhombisa ukushintsha kakhulu so kunomuntu la othe wasibhalela uma esibhalela lo muntu uthi kunodliwano ndlebe afuna ukuba nalo nawe ngezizathu ezithize akathe wayibala kune video nje ngifuna ukuthi ngikukhombise yona umuntu futhi omaziyo since uthe uno9 ku10 okusho ukuthi ngicabanga ukuthi silindele okuhle kodwa mfethu akwazi ukuthi ngabe into embi futhi awusolisi umuntu nje okahle kakhulu ake ngilokhuze la sibone ukuthi le video isiphathelene uzoyimisa nje kanje ifoni yabona lapha ezansi lapha impela ke uyoshaya uplay lapho bese uyayibukela lo video mawufuna ngikuphindele futhi mayiphela ngisengakuphindela nginankinga cafaza nje lapha ezansi igama uZodwa wakaDlamini ngokuhlala ngikhona ngala eNanda ngibhalele uHaimina anda uhlanga media ngenxa yesimo engibhekene naso njengamanje engingajabula nengakuthokozela ukuthi ngithole isisombululo sayo lenkinga le ngoba iyangihlukumeza kakhulu umphefumulo ingakho ngize ngabhalela uHaimina ngoba ngempela ngiyalidinga usizo mina ngumuntu oyiphantela ngokudayisa ukuze ngikwazi ukuphilisa umndeni wami so into eyenzeka ngathi ngiyafika ekseni la ngiphanta khona ngiyafika isitolo sami sigqekeziwe mangena ngaphakathi impahla ayikho kuningi okuthathiwe phakathi kungihlukumeze lokho kungiphula umoya since ngumuntu oyiphantelayo nami ukuze ngikwazi ukuphilisa umndeni wami ngizame ukusesha nami ngithi ukuphenya emphakathini ukuthi abekho mhlawumbe abanolwazi ukuthi kwenzakaleni ngoba nokuya emaphoyiseni angikwazi ukuthi ngiye emaphoyiseni ngingenafakazi obugcwele ngingenamkhondo ukuthi mhlawumbe ngingathi ngisolela abantu so itethe ukwenzeka-ke ngithe mangithi ngiyazama ukuphenya emphakathini kube khona okumkhondwana okuncane engikutholayo ukuthi ngathi khona abafana bakhona la endaweni kungihlukumeza umoya kakhulu-ke ngoba ngithe mangithula ngicabanga ngijula ukuthi sebengaze benza into ebuhlungu kanje kumina ngiyiphantela ngiyizamela nabo bayabona ukuze ngikwazi ukuphilisa iy'ngane zami nomndeni wami only to find out futhi ukuthi kulo mkhondo ongutholayo ngathi abantu engibaziyo futhi babuye bazohlala la esitolo sami abanye babo uthothi akanangisho imali yokubhema ngikwazi ukuthi ngimnike lo luzi ngimbhemise kuwe kwawuphula kakhulu-ke umoya wami ingakho ngibhalela uHaimina ngoba ngempela ngiyacela ukuthi ungenelele ngoba umkhondo engazuthi lo mfana lo kunomfana othumela iy'ngane lezi iy'ngane ziyamsaba lo mfana ziyamsaba lo mfana futhi okubuhlungu nakho konke lo mfana ngiyamazi ukhulele phambi kwami uke wathi ukuganga waboshwa waphuma ejele mephuma ejele kwawumuntu ongazuthi uyiqoqile uyiphethe kahle kodwa manje ngiyathuka ngiyahlukumezeka futhi emphefumulweni mawukuthi uyena osekwazi ukuthi enze kanje kumina engibuye ngikwazi ukuthi ngibuye ngimsize khona ngeke ngikhuluma amanga ngingalisho nje iqiniso ukuthi kwayimina ngiyamsaba ingakho ngakwazanga ngisho ukuya emaphoyiseni kukabili ngiyamcabangela ukuthi lo muntu njengoba esangaphandle usasayina
Okwesibili vele-ke Nkosi yami Bandla-ke ngiyamsaba kwayimina. So bengingacela bandla ukuthi uhayi mina ungenelele ungisize. Ngiyabonga. Ya into enjalo bafo. Esho ukuthi amabhada angilandele. Hey. Yini ndaba uthi amabhada akulandela? Isistera leli Mosi bezongitshela if unenkinga angazi nanokuthi ligqekezele. Awazi ligqekezela? Angiyazi lento lena. Hawo. Hey Mosi. Ngeke yenze lento sistera. Nanokuthi wena vele usasanda kuphuba ngicabanga ukuthi ungenza into kanjani. Mina ngayenza angicabangele shothi. Ngoba bayona le life bengayithanda. Isister likhona ke bafo la. Angazi noma ungakujabulela nokuthi ulibone mhlambe uyikhulumele wena nalo nalikhulumele nawe. Hayi angavela hayi. Ngoba manje sengiyathuka yazi. Okay, awuthi ke ngithinta ikhulula ngaphandle ilokhuze mfaka. Yeah. Hayi mfakeni. Yeah, fine. Okay. Ayike. Nangeza. I guess asibone ukuthi khamba kanjani. Sisi kunjani? Ngiyaphila futhi. Siyaphila nasidade wethu. Ngifisa ukwazi ukuthi yini ekuyiyona dade wethu ekulethile la ekwenzela ukuthi usibhalele mhlambe khona nomfowethu ezozwa. Engakusho bhuti inkinga enginayo. Ngagqekezwa isicelo sami. Mina ngiyayiphantela ke isikhathi esiningi ukuze ngikwazi ukondla ingane zami nomndeni wami. Emphakathini nje bayazi ngiphanta ngakho ukuthi ngiyidayisela. So kulama sonto adlule ngagqekezelwa mina isitolo sami. Mangigqekezelwa isitolo sami ngathi nokuthi ngiye emaphoyiseni ngingenabo ufakazi nokuthi ngisolela kubani. Ake ngiqale ngithi ukubuza la emphakathini. Yabo. So ngithe ngithi mangibuza kwangathi khona umkhondo engutholayo wabafanyana nje. Abasebancane futhi nakhona kwayimina bengeke ngize ngicabangele kubona. Uyabo. So manguthola lo mkhondo lo abafana impela ngathi baze bagcina bayavuma ukuthi baza isitolo. Kodwa ekuvumeni kwabo into ebesingiqaka ukuthi lezi ingane ezincane kangaka maphela zincane lezi ingane. Lezi ingane ezincane kangaka sezingacabanga zicabangela ukuzongena isitolo sami, zicabangela ukuthatha impahla engaka. Yayiningi impahla yathathwa. Yayiningi bhuti. Kuyimanje isitolo sami siwile bhuphansi. Iningi impahla yathathwa. Iningi impahla yathathwa. Futhi nakhona njengoba ingekho nje ngineshow ukuthi abayidayise khona bayenzile imali. Siwile bhuti isitolo sami bhuphansi siwile. Manje siswami ngoba ungibizela mina ngihlangana naleyo nto le yonke. Bengeke mhlawumbe bafuna simnikeze ithuba nje aqala achaze kuqale. No mana bafu. Acela umlindi kancane nje mhlambe mase faka igama lakho bese uyaphawula. Nguthola umkhondo. Ngithola ingane. Zibuzakala ingane eziphike. Ziphikela ukufa ingane. Zivuma ukuthi yebo esitolo zangena. Mase kubuzakala ukuthi ngiyake phela impahla engaka ukuba inina nobabili kuphela. Ziphika uhasha ingane zala uhasha ingane. Uyabo? Yeah. Kuze kugcine umzali walo omunye umntwana. Shuthi kusike nakuyena ngoba phela uyangibona ukuthi ngiyayiphantela ngiyayizamela. Athi njengoba istory sikanje kulungileke ngizozama ukukhipha lokho okuncane ngokuphesha namside lami nabanye ke sebezobona ukuthi benze njani. Hayi ngihlale nami ngilinde. Ngoba kwavela ukuthi ingane yayingeyodwa zaziyimbili engabe zazingaki. Zavele imbili. Nazo lezi ezimbili zayingezodwa nakhona futhi kukhona lo nesandla kuyena obaphethe
lo abasaba ukumusha ukuthi ubani omdala kunabo kuyena ubaba futhi bayamsaba. Imali khona le enokungishiya khona. Khona omdala onesandla kanjani ohamba nazi ingane emeyontshontsho. Akahambi naso uyena oyithumayo ingane. Awukahle mazi ntshontsha yena. Mazi ntshontsha yena. Uyena othuma ingane mase yayiholela ke ngendlela ayiholela ngazo. Oh ngoba ngithi ngifuna ukuya lapho phela ukuthi uma ngabe ingane intshontshela yena zithola nina ngaloko osuya ngiphendula ke ngingakabuza ukuthi khona ezitholayo. Uyena impela oyiholelayo. Uyena oyithumayo futhi ziyamsaba. Ziyamsaba ingane. Okay, ikhona yakhipha lokho ukuthi kunomuntu noma uyacabangela ngoba ubuka imiqondo yazi ingane nesenzo ezisenzile ukuthi umqondo wazo nesenzo khona okuncane umqondo wezingane omncane isenzo sikhulu kunomqondo weingane ngalokho wena sowubona ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi unomqondo ongaphezulu kwalezi ngane owa influence lezi ingane ukuthi mazenze lento noma mhlawumbe kunomuntu owafika kuwena wathi usibani uyena uthumela lezi ingane noma ingane zathi thina sithunyelwa usibani Bhuti kulo wesibili wabanjwa lo wesibili wathi ukushawa nje kancane. Ila elavela khona ke iqiniso. Walikhipha iqiniso. Elashaqiswa wonke umuntu kwamina elangishaqiswa kwamanje ngisashaqile. Imake emva kokuthi elivezile iqiniso nangamconfront ufowethu. Wathi uyena ngibona kuqala. Mina ngiyamsaba bhuti ungakusho. Ingakho ngamconfrontana futhi ngakho ngayanga ngisho emaphoyiseni. Ngiyamsaba 1 2. Mana sisi thina kuthiwe masibiza umfowethu. Yebo. Sinangu simtholile sibuye naye. Sibuyele na ukuthini yini indaba la? Yini indaba ebantwini bonke sibize yena. Uyena usizwe. Othuma ingane. Oh uyena ubhongoza lo. Mana bafo. Mana uthe kumina uphuma ejele. Cabanga. Usasayina Nje. Vele nje usasayina ngeke uzuyenza into ezicala. Futhi angihamba So since ungeke uzuyenza into ezicala uzoba no option B ongawusebenzisa ukuze wenze icala. No. Angingeni ngisho ilink. Angifuni ngisho ilink azongisondeza even abangani ngiyaphuma nje esitolo ngibuye esitolo ngihlale. Angidluli 10 minutes. Singakanani isikhathi sokuchitha esitolo sasisi? Sister makhelwane. Akubona ngisho 10 minutes. Ngiyasuka thenge lokwayi hlale nabafethu kancane sibhema abadlala isnooker ke bahlezi bekhona. Makuphela leyo nto engiyithengile. Mana wesi umjwayele kangakanani mfethu? Ngiyamazi usizwe. Usizwe nje umfana wala emphakathini endukhulele phambi kwami. Mo wese uyafika esitolo sami afika ahlale. Bayihlalele nje kuze kushona ilanga. Makuthiwa kanayo ngisho imali lokubhema yimi lo engize ngimdabukele mhlambe ngimnike lo luzi ngimnike lawo maluzi yabo. Kokunye afika azongikhalela ukuthi hey sister lapha endlini manje yaza nginasinko ngimnike ngoba ngimaze ingane ekhulele la emphakathini. Ukuthi yazisizwe yabona ezinye izinto mangikhuluma nami ngiyamaka ke mina umuntu mengikhuluma nami ngimake crash yabona njengamanje ukhulumile igama elithi wena uyafika esitolo uthenge uhlale namajida usuke emajideni ugoduke awukazi uhlale naye ngendlela osho ngayo wena. Okay, nali igama liyavela uthi uyahlala nawe esitolo uza kuthengele ngisho ugwayi yabona manje izitora azisefani akaza kuthengela ugwayi akaza kunikeza ugwayi mawuqalekile. No like angithi mawuhleli namajidi ngifuna mina uthi yebo noma cha ukakuthengela ugwayi noma akaza kuthengela mangimcela kodwa hayi ukuthi uzovela ukakuthengele ugwayi noma akaza kuthengela ya wakawuthatha hayi ukuthi awuthenga ukakuthengele ugwayi noma akaza kuthengele na yebo ukangithengele cha akaza ngithengele hayi ike sitolo phela ngithi sesitolo esitolo kuyathenga isikhathi esiningi ukakuthengele ugwayi yebo noma cha hayi should mawukuthi ukuthatha ukuthenga bafo yabona asikhe lokhuzini la bafo asikhe enkantolo la lokudraywa ngibuza ukuthi mina wakwakuthengela yini ugwayi yebo wake wangithengela cha akaza ngithengele ngifuna leyo mpendulo nje kuphela ayikho edlula leyo
Wake wawuthenga ngoba Okay siyabonga bafu. Ungachaza ngifuna uqhubeka ukuchaza thana wena wawuthenga. Kodwa ukuhlala ini naye mawufikile esitolo sakhe. nkathi ngifuna lo gwayi kuphela. Wahlala naye ngathi ufuna lo gwayi. So kumthengele kangaphi ugwayi sisi? Ukuthi angazi ngibala ukuthi kangakodwa nje mengenawo ugwayi ngiyamnikeza. Angikunike ugwayi. Uyawukhipha phela sister kodwa manje angikwazi lokho sokusho manje ngithengela ngesiko. Angikuniki na ugwayi. Awukazi wena ufike esitolo sami ufike uthi sister anginasinkwa lapha endlini kuyabheda ngikunike mina ngikhipha esitolo sami ngikunike isinkwa. Sister ngiyayikokha nje leyo nto uma benginike imali. Angikuniki na. Hayi ngeke sister. Angikuniki yini? Ema sister. Phendula umbuzo Sizwe angikuniki yini? Hayi sister asho ukuthi uyanginika kodwa sister. Ukuthi sho ukuthi uyakunika noma cha. Uyakunika noma akakuniki. Uyanginikeza. Okay, uyakunikeza. Okay, mina yazi lembuzo ngiyibuzelani mana wesizwe, mana. Lembuzo yazi ngiyibuzelani. Ngifuna ukuthola ubudlelwane benu ukuthi kahle kahle yilobo busho uyena noma ilobo busho wena yini. Wena kahle kahle mawukhuluma uveze ngazi uzabukho ubudlelwane phakathi kwakho naye. So wena mengabuthi usuka kini ufike esitolo ufike uhlale namajita specifically namajita. Sister leli kudala yini into engizoskima nayo vele. All right. Mana ngicela ukuzwa ke dadewethu ukuthi okay ke. Seshayiwe kumfana ke wakhomba ukuthi nanga umuntu wena ngenxa ukuthi uyamsaba lo mfowethu wangakwazi ukuthi umconfront ne esiphi isizathu esikwenzile ukuthi ke noma ungasamconfront angayena kodwa amaphoyisa ungawatsheni uSizwe uke wathi ukuganga before waboshwa yeah ekuboshweni kwakhe umndeni wakhe lapha kaNgcobo yithina ezumphakathi isikhathi esiningi besunakekela ngoba kubuyathi kuhlwempu kubo lo noma ngeyona into esingagiya ngayo ke kodwa yebo impela angiyi ngayo sengisho ukuthi isikhathi esiningi thina besunakekela umndeni wakhe lo engekho so isimo sakhe ngiyasazi njengoba eseze wadedelwa waphuma usasayina iyo futhi engithema ngizwa ngizigama lakhe kwabuye kwathi ngoba anginabo ufakazi ophelele ake nginami ngingamconfront ake ngibalele abangase bangenelele ngoba ngingaye emaphoyiseni ngingedwa buya zongenela okay yabo leyo nto Sister yangidida lento yakho. Ididwa yini Masihlwempu manje ekhaya shuthi ngisho ukuthi yona mbangela ukuthi ngize ngizocabangela kuwena ngoba la kusengibuyele ejele manje sesihlwempu manje ekhaya. Ngixolisa ukuthi kuze kwangena igama kanjalo but ngizama ukuvezela ukuthi indlela into engenza ukuthi ngayikwazwela kumina ngadabuka ngoba uyingane ukhulele phambi kwami. Sister Imake bafu bengingaba kuhle nima ukube kuthiwe lento ayizwe ngoba phela kahle kahle umuntu mangabe uboshwa kahle kahle umsolwa hayi ngoba nako kuthiwa kunobufakazi bokuthi uyinto yenzile yes uboshwa ngoba nako usuku usoleka bengingakuhle nima ngabe exola bese ahambisa ubufakazi bokuthi kunomuntu owakhuluma wathi ubethunywa usibani akuyisejele ngabe kwenzakalani ngempilo yakho mina bengeke ngithathe njengomsola mangifika ejele ngobani ngisande ukuphuma manje akakapheli ishini bekuzokwenzakalani mawucabanga no bengizothatha ngibuyisele back manje uyamsola ngokuthi angayi police station but ngiyamsola uthi angakhulumi nami kuyimanje uyamsola ngokuthi angayi police station awu wrong urong ngokuthi angayi kumele aye police station angezi sesha leyo nto Nginabo ubufakazi okupho right nginabo ubufakazi ufakazi bani ingane le wawithumile ishilo yasho ukuthi wena owawithumile ingane ungitshela manje ukuthi nani ishaya ingane wena mawushaya mina ke ngeke ngahlala amaphoyisa angishaya ngivumise ezinye zezinto engingazazi ngabafethu bengihamba nabo ngonxa ukuthi bona bayakwenza mina ngikwazi ngakuvuma kodwa ngoba ngiyashaya mawushawa wena ngeke ungavumi ngicela ukukubuza ukuthi igebengu zingake nanda lengane nje yavele yaqanyelwa wena sister zingake igebengu la inande lengane yavele yaqanyelwa wena ela ngifuna impahla zami hawu sungibiza nango ela ngifuna impahla zami ke angakuyithole mina hayi no phela welokuzana wesizwe awazi ukukhuluma kanjalo mfethu useyayifuna manje ngiyazazi impahla zami uyazazi no nawe malume ngathi uhamba naye nje lo sister indaba benikhona ezenzeka lezo zinto bafo uma ngabe thi kunomuntu akhuluma naye ngiyalizwa iphuzu lalela ngiyalizwa iphuzu lakho lokuthi uma ngabe ushaya ugcina sowuyivuma into ngiyengize kuthiwe ejele ukushayela isibhamu uzosithenge ufonela abantu bakini uthi ngicela ningithengele isibhamu nisilethe ngoba uyashawa ngithi yes okusho ukuthi nawe uzama ukuveza ukuthi lo mfana uvume ngoba nakade shawa uyasho sister bamshayile uvunyiswe ikona animshayana
Ngibuza ukuthi Animshayanga. igebengu zingake nanda. Ilula lento. Isivele nje ingane yaqanyelwa wena. Animshayanga. Usanda kuyiphumela ngisho ejele. Animshayanga. Ishayiwe ingane bekumele ishawe. Mawumshaya umuntu uzocabanga any plan possible. Yavele yacabanga iplan. Umbuzo ke bafo. Mina ngizoyenzani intwana? Mana bafo. Ngiyawuthanda umbuzo kasisi ukuthi ziningi phela igebengu enanda. Akuwena wedwa. Ziningi igebengu nakwezinye indawo ezaziwa izona lezi ingane lezi. Bengani le ingane lezi zicabange wena ebantwini bebo ngoba kahle phela wena ngendlela azwakala ngawo sesimekhuluma ngawe ukhuluma ngomuntu engazuthi umuntu osatshwayo awucabange usatshwa umuntu omdala kunawe how much more umuntu oyingane kunawe ukusaba kukweliphi izinga kulowo muntu ekwazi abashana laba ngiyahlala ngibheme bayidlalela isiluka manje mina ngiyayifuna impahla zami mina ufuna impahla zami sister wena unadanki izwake awunadanki awunawo qobo awunawo qobo okay nofakazi ukuthi impahla zakho mina kodwa impahla zami ngiyasifuna nofakazi ukuthi ngizithathele ngicela ulo hayi ngizwa bethu mfowethu ingane yavuma ngoba nakuyayishawa okay sinobufakazi bomuntu ongashawa ke la cishe nawe uzoza ukuthi akashawa akakhali futhi okukhombisa ukuthi uyashawa uyazikhulumela nje akakhonjena ngasibhamu uyayikhulumela nje kuyikona ukuthi ivoice yakhe ke kuzuyizwa ngoba sithe ukithi uyishintsha lapha nalapha ngoba siyezwa kuthiwa uyisidlamlilo mhlawumbe ngenzeka ugcine so umbeka isandla ake siyilalele bafo ake siyilalele bafo ake silalele ivoice note manje yazi mina khona into elokhu zayithanda ukungikhathaza lapha nakithi ngawe ngoba mina into engiyibonayo ngazothi khona umuntu behind yona yonke lento leyenzakalayo yabo manje kahle ungene nobani esitolo la ungena esitolo ukuthi manje wena phutha umdala manje khona into ezoba khona yabo manje akumele khona ezinye izinto ezingamele sizikhulume yabo because manje if wakhuluma mana yini le eyenza ukuthi uthi kunezinto ekumele ungazikhulumi imithetho yeni noma yini le yenza ukuthi imithetho phutha umdala yabo ukuthi khona izinto esizizona yabo if wakhuluma usine sunenkinga yabo because manje akumele umshayisi ezitolo umunye umfethu yabo ya into kanjalo imali okusho ukuthi ngamanye amazwi ukhona umuntu obehind yona yonke lento ya fetheni ukhona uphutha umdala yabo ukuthi manje basifundise ukuthi manje if senzele something yabo akumele sikhulume iqiniso yabo because manje khona indlela abawusiza ngayo sikhokhele ukuthi sikhulume iqiniso yabo manje phutha umdala kunzima kakhulu yabo anyone angayenza lento mosangisetaphe what if khona umuntu ongiplotela something why need hayi sister wena uzwa lento akalikho igama lami la uba uthe mina okay asiqhubeke silalele bafu mana asikaqedi cela siqhubeke bafana bakithi kanene seyinkinga nje ya fayise ima-ke lo wawunaye yena umfana ngale ngathi ngigqekeza isitolo wagcine ngabantu awukwazanga ukumkhipha ngenxa yale zinto ngenxa yale mgomo yena ya usiphelo fethu abaleka ima-ke isister yazi le mnikazi wesitolo masitakazi kahle ukuthi usiphiwe wayekhona yabo kodwa manje ekhaya sebazikhokha ezinye izinto yabo usisi walokhuza wakhuluma nani bakeni bazikhokha ya bakhuluma ekhaya bese bazikhokha okay azikhokhwanga kodwa zonke akhokhwanga zonke ngoba phela futhi ngangekho ngedwa yabo ukuthi manje ezinye izinto futhi buye sizenze bese emvaka lokho mase kushiwa kushishi nakushithi manje imali uma ngabe niyongena endaweni lisuke seniyenzeliwe i-research umuntu uthizeni lo niphethe noma nina yenziwa yini i-research ngendawo hayi no vele umuntu osiphethe usuke seyazi wonke ulayini yabo okay ngicela simela kancane soqhubeka singakanani isikhathi esichithayo esitolo sakho mhlawumbe uyahlala 4 hours sengisholo ukuthi nje esontweni uza ucishe uliza lonke nomuntu mhlawumbe uza kathathu noma ya mhlawumbe uza kathathu noma ka4 nje ayikho into angayazi ngesitolo sakho mawucabanga ayikho into angayazi awazi ngaphandle kwendlu mangihamba leyanto leya ela enyaweni iyasho ukuthi ngaphandle kwendlu for isikhathi esingaka mase ngihlele esitolo sakho for 3 hours 4 hours izobe sekuthini-ke lapha kumina wabuza mina ima-ke bafo izinto zakho isayinayo mina ngazi ngani ukuthi uvumele kuhlala isikhathi esingakanani nesikhathi esingekho ngakanani kwakhona nje uthi ungibizelelana mana bafo uthi umfana omncane ibhoza yethu noma engabe ubalo usuke seyenzile i-research meaning okay bafo wena isikhathi esiningi usichitha esitolo sikasisi ayikho into ongayazi ngesitolo sikasisi okusho ukuthi
angisho ukuthi wena angakafiki lapha ekuthenini wena kodwa usewumsolo buka ke into kanjalo so sense sinawo wonke ulayini kuthina siyatshela ukuthi endaweni ethile kanje nakanje bese samzowenza ke yabo uyikona ku sometimes kubuye ngahambi kahle imake bafethu kahle nina ima ngifuna ukuzwa igama lomuntu hayi khona ngisho sasitshontshe sikhona lapho nalapho kodwa kahle uyena osiphethe yabo uyena okhipha line abaningi ukuzimele soshaya kibo imake igama lakho ungakwazi ukuthi usitshele lona bhuti omdala ukuthi manje obade ngishiye eqaleni ukuthi manje yabo kumele sikhulume ezinye izinto yabo kodwa phela ukuthi mina into ngibalekela ukuthi ingaphindi lento iqhubekile ukuyenzeka ngoba sazoqhubeka niloko nicindezelekile niqhubeka nenza lezi zinto so mina ngifisa ukuthi ungitshele nje igama ukuthi ubani mfethu sizwe igama layo nakhuya ngitheni ngifuna impahla zami ngiyasifuna impahla zami ngiyasifuna ngifuna impahla zami angihlangani nalomuntu bayazana bonke mawungafuni nje ukubuyela ngaphathi ejele impahla zami ngiyazidinga impahla zami ngensilima wena ngensilima sister ungenza isilima nawe lento leqoshwa abantu abahlala babangani manje uzofaka mina ngifuna impahla zami hayi Musa ayikhala mawukhala ngihlangane impahla mina futhi angizazi ngeke ngithi ngiphume ejele ngizenza isilima kade ngihlukumezeka lapha for 5 years wonke bese ngizo hayi kahle wena ngeke ngizothi isitolo ufuna khona ngisho nanokuthi unesitolo esisile sister izinkwa nani yona into sengayithatha mana sister kahle bafo sister ngangisuke sister bafo ngicela ungamsabisi usisi ngiyazi ukuthi ngimombe impela endaweni kodwa ungangisuke sister musu kumbheka kanje ngiyayicelela mana bafo so xabana nje sibe izitho sihlala ndawonye ngixabana sister lalela first thing erongo yenza sister funa impahla zami mina ufuna ukufa ngibulala uyakufuna ukufa funa impahla zami mina uyakufuna ukufa mina ezami impahla ingane zami lezi ezilambile mina ingane zami lezi ezilambile mina ngikuthathela ukwazi ngithambisela impahla zami yazi umuntu bafo mana lababhata bafo lalela mfowethu yabona njengamanje mfana kithi malumati mana ngicela ungilinde yabona njengamanje usistera sekhombisile ukukhonza okukhulu nokukuthanda nje njengengane yakamakhelwane nokukhulu ukuzwela futhi yabona nokukhulu ukuzwela siyabantu futhi siphile emhlabeni wamaphutha siyawenza amaphutha yabo aqali ngawo wenza iphutha abaningi abantu abenza amaphutha nabantu abangenawo udanki noma umbulelo akulona iphutha ngiyazi le ngilinde bafi ngilinde ndoda izinto zomuntu ziyoniwa ukulimaza abantu zonakala iphele nya izinto zakho ulobona ngathi izinto zakho zihlangana kanti hayi ayihlangani ngoba zingahlangani kahle izinto zakho ziyahlangana uwena owenza ukuthi zingahlangani ngokwenzani na ngokukhalisa abantu abakuthandayo ukukhalisa umuntu okuthandayo ngaso sonke isikhathi kuyenza ukuthi impilo yakho ingami ngendlela ekuyiyona ngoba kahle uNkulunkulu usuke kubekele lo umuntu eduze kwakho ukuthi nisizane ngandlela thizeni naye kodwa impilo ukuzikwazi ukuqhubeka iya phambili so mase umkhalisa lo muntu noma umphatha kabuhlungu amahlandle landelana akuzi kahle ade usejele bewusize emndenini wakho sisi nabanye abantu basemphakathini utheme ngabe kuzwakala indaba yokuthi umenze kabuhlungu wathi ngoba ingane kamakhelwane le ngiyabaza ukuthi basukaphi nanokuthi bamiphi ngokwempilo angingayibophisi ngoba once ngaye police station uzophindela ejele okwami ukuthi ngihlale phansi nayo ngikhulume nayo akakwazanga ukuzokhuluma nawe ngoba uyakusaba wayesethi aningilekelele ngikhulume naye ukuze ezoqhamuka nesisombululo salento angimfuni ukumbopha kodwa ngifuna ukuthi abe neqiniso enhlizweni yakhe nakumina ngazi ukuthi nento kanje eyenzeka eyenziwa uyena makuthi ngempela wayenza uyabona ke esengidizile nawo namakhamera kugcwele mawucabanga maseke leyo nto leyo ke sekufakaza okukhulu phela manje sengibizwe nala angeke saboshwa ngale nto no sisi mana okay wait bafo wait inhloso yakho yini sisi njobula ukube bengifuna ukukubophisa wesizwe ngabe ngile emaphoyiseni yabo njengoba ngize ngabhalela la kwawayi mina yazi uyadlala ingoba ngifuna ukuthi yonke into siyenze ngokuthula kube nesisombululo ngokuthula imali ungibize kokephi why mina ke wena ke uthuze mina kubo bonke igebenga ekhona ngoba abafana bashilo bafo futhi abafana mabethi bekubani uzothi naye ubani umlando naye yebo imali asambeni ke somlanda ubani solanda bani bekukhetho losanda ukuphuma nje ngonyaka odlula ethi benihlala naye intayisela naye utshwana ukhetho wapi lo lapha ngakini
Musuqamba amanga khona umuntu Oh. othuka ukhetho la endaweni. Oh akasekho. Usaqhubeka namanga. Akasekho. Usaqhubeka namanga. Yazi sizwe awunadanki. Izwakhe. Uma wakho ngendlela akuphantela ngayo, uma wakho ngendlela akuthanda ngayo, uma wakho. Uyenzelani into yenzayo? Ima sikhona legama engifuna ukulizwa la. Bengahambi nokhetho ngize ngiboshwe before. Ubani ukhetho? Angimazi ukhetho. Awusamazi. Akanalelinye igama mhlawumbe. Awusho mhlawumbe elinye igama. Angimazi ukhetho mina. Asishi. Angimazi ukhetho. Usiyanda umazi manje. Ukhetho yilo siyanda umsho yangibazi mina. Hayi bo. Abangani bami mina. Sister. Ima ke okay. Ufuna ukushintsha itopic wena. Muswa ukufuna ukushintsha Hayi itopic. ndodakazi yakhe Jola noba Jola. Mina ngihamba nengane. Ima mana sister Ima manje uyamvikela lesigebengu sakwakho mina uyangisukela. Ima sister Ima webafo. Yazi mina into engifuna ukuyithola yini la ngifuna ukuthola ukuthi wena uthi usibani uthe uba ukhetho lo wenza lento. Obvious phela uyena mina ngihlangana lapha nokuJoja ngisanda wethu. Hayi muthi ukuthi obvious wena angithi uyangixoxela wena ukuthi ukhetho wenza lento angithi kusho wena ukhetho yena boss yale intwana lezi. Shuthi phela mina angizazi awukwazi ukuthi shuthi kube kuwena osho ukuthi ukhetho. Angithi yena uthi mina utshotshile ngoba mina vele isigebengu endaweni. Awuntshontshanga msindiso kulunga awuntshontsanga uthumelile abantu nokhetho bengathumela abantu nje bathi mina ke bona ke sebesuka bathi hayi umfethu inkinga endaweni usebuyile hambani bafana bese jela ubuvuka ngama conflicts. Khona umuntu ovuka ama conflicts ejele. Uyini pha ubuyele kulento awuyenza kudala? Ungibonile Ngoba phela futhi ngabe usifundile isifundo njengoba kuboshiwe. Shothi ubuvuka ngama conflicts wena wenza abantu izilimi. Muzi ungitshela ke ngizwa bethi esizwe yazi bese mina ngikulaphe bro wami yabona lento bethi lo muntu bethi yazi lo uzulana nawe kahle kahle ngicela ungelalela baba Musa wena bafo ukuyibheka ngalendlela yokuhlakanipha kwasejele wena uyibheka nokuhlaka awufuni ukungena emhlabeni nje ube kuyi reality ukuthi lo muntu kahle kahle ubani kuwena yabo yabona bafo isikhathi esiningi molo uqhubeka uqamba amanga yabona into mase itholakala ukuthi ngisho ngibuka kabi ngisho elenkomo ke ihlobhuti ngiyalihla into mase itholakala bafo ukuthi wena kuba buhlungu ngoba manje isigwebo siyanda ngoba uqambile amanga wasebenzisa abantu yabona bafo lento le ngicela siyeke asideleli manje sikhuluma njengabafana nje futhi basendaweni abonile mawukuthi onile sister ngalenza iphutha ngokwenza u1 no2 no3 kodwa manje ngendlela esekuyiyona ngiyalibona iphutha lami mawukuthi khona into ongafisa ukuthi ngikwenzele yona mhlawumbe ngenxa yokuthi angisebenzi anginayo imali ngingavuma ukuthi ngiyenze lonto just ukuthi ngipholisa inhliziyo yakho ngaloko mawukuthi ngaphola ngoba njengamanje wena usuphuma ejele uyacabangela kafuna ubone yabo umuntu ngeke asuke la ahamba ejele ayofaka icala ekubeni sefike la ngabe uqalile ejele ngabe uqale police station wafaka icala kodwa weza la sekuyisikhathi sokuthi kuwena mfethu uhlambule ukhulume nenhliziyo yakho nje bese ngamabomu uyacabanga ukuthi solitholile ithuba lokukhuluma iqiniso so uyaphuma futhi la awuzalikhulumanga iqiniso inhliziyo yakho izosala nani isilo bafo awungitshele ngale ngunyuluko ezolihlezi kuwena njalo uma ubona lo muntu wamenza ubuhlungu wakunikeza ithuba lokuthi khuluma wangafuni ukukhuluma still uyaqhubeka uphila uyambona uphatheka kanjani mfethu ake ube nalento yobuntu nje umazi ukuthi kwayimanje sekuvuka ienga sengakheli ienga ngathi manje sengizobuyela kwakhona ke kanjani ngiyanda manje ngizoyivuma kanjani ungayazi eyande ngoba mangisha ngiyazi uyadazi inkani manje lokho kusho ufuna ngikusabeni mina yazi mina bafuna into egcina sengifikela manje iyodwa ukuthi sekumele sikukhethise yabona sekumele sikukhethise one usabile usisi ukuthi ahamba ufaka icala police station ngenxa yokuthi uyazi ukuthi ikusasa lakho lizofadabala more what if uyazi ukuthi ayikho lento yakhe okay ke sengiyakukhethisa ke manje naka yini oyikhetha ukuthi ukhuluma iqiniso nosisi nibe right abone ukuthi siphi isinquma kasithathayo ngawe hayi sokukufaka ejele engingalazi iqiniso ngilinde bafu noma ahamba ufaka icala epolice station okupho ukukhetha kulokubini usefaka icala futhi phela ngibuza ukuthi ukhetha kuphi kulokhu shithi manje sister ngoba phela ukuboshwa uyazi nawe into engeke ngiyithande leyo ithi noma angiphinde futhi webafo ngiphinde ngibuze ukhetha kuphi ukuthi uye ejele noma ukhuluma iqiniso kusisi bese kuyabonakala ukuthi eyiphi indlela engenzeka ngayo uqhubeka ke phambili ngoba zonke izinto esikhuluma ngazo la ziyinkomba
ekuthenini ngempela ngenzeka ukuthi wayenza lento so ke sengiyaphila ngiyakhona ngiyekuthenini okuphi okufisayo ongakujabulela esiphi isijezo ongasijabulela kulecala uthi awulenzanga mina bengathanda sister akayihlaziye kahle lento yakhe ayikho into engizoyihlaziya mina bhuti masuka la ngiya emaphoyiseni sokuphelezela futhi sisi mangisuka nje la ngemaphoyiseni akukho ufike ukuthi kwenzekile alright bafo ubufakazi enginabo amaphoyisa azohamba phe kwabufakazi lo bengizokuletha mina okay wena uyathanda ungibona manje angazi angisahlangene sengiyi-right ngawe uthawaza ngithi shuthi bafo mangisuka la ngemaphoyiseni shuthi okuningi ngeke usuzochaza emaphoyiseni wena ufuna ngivume angazi okwakho lokho bafo isikhathi bafo angazi okwakho ngihlangani bafo wait isikhathi sesivumela ukuthi manje sigoqa uhlelo njengoba sesigoqa kuhlelo senginikezile kodwa isikhathi sokuthi uvume mawukuthi uyayazi waloko umengo lokuphika so since uphika umsolwa sesicabangile ukuthi asithathe icala silifake police station ukuze impilo iqhubeke uyabona ukuze impilo iqhubeke since umuntu osayinayo ke wena ukhetha ukuthi masilifake icala siyabonga kakhulu ngena la emandla my sister akwazi ukuyenza leyo nto yini oyifunayo ukunikeza yona back here mawukuthi ngiyayazi because angiyazi mina kodwa ngizokunikeza yini oyifuna mina iqiniso ufuna iqiniso manje mangithi angazi uyaphikisa wayithuma ingane uthi zontshontshe esitolo yebo noma cha ziphi ingane wayithuma yini ingane uthi zontshontshe esitolo yebo noma cha shuthi zangizwa ngikhulumela nabafuthi kodwa ngaze ngithuma wazithuma ingane esitolo ukuthi zontshontsha yebo noma cha sister ayi no maso lokho ngivalela nalomalume wakho manje ngihlangene ngamvele la wesizwe uhlulo umalume kaba yebo noma cha awangikwazi phela wena ungibizile nangibiza no sister manje kwenzenjani uhlulo ukusho ukuthi yebo noma cha iyona lento enzima manje ufuna ngithi yebo ufuna akafuni ngifuna yazi lo muntu bafethu ngikwenzile cha ngivanga uzithumelile ingane ukuthi ziyongena esitolo sasisi noma uzithumelanga na hayi yayiqala lento akasaze njengokuthi uyebo wazithumela ngazithuma uzithubelile izingane esitolo sikasisi yebo ngizithumelile cha ngizithumelanga yebo ngizithumelile sister ngathi ayithathe Nick wasubuza mina ulahlekelwe yini ngikhokhela wena kanti le ingane zibuye Sister, nani wena ulahlekelwe ngalesikhathi ibuya izodeliver kwena into ezintshontshiwe zabuya nani sister ulahlekelwe zabuya nani ubufuna ngivume uyabona manje usangenza isilima ngithi but noma uhlelo lakho usungalivala mina imani ngiphelezelile ngayo emaphoyiseni okay no ngenxa yesikhathi babukeli lapha ekhaya ngicabanga ukuthi kuzosiphoqa ukuthi sigcine sifakile amaphoyisa kulento ngoba umfowethu akakhombisa ukuzehlisa akakhombisa futhi ukuvuma ukuvuma kwakhe kunokushona le nale so asazi mhlambe nje kulo 2 minutes okugcina osele ngicela ukuphinde ngimnikeze futhi ithuba lokukhuluma into eqondile makuukuthi khona into eqondile angayikhuluma ngoba sisi uyafisa bosho akusisi isifiso sami leso uma wakho uhlukumezeke kakhulu kabi lo mntwana engekho esejele okay bafo kodwa mengiphoqa ukuthi ngihambe ngemaphoyiseni ngizohamba ngemaphoyiseni mengafundi ukuvuma akhuluma iqiniso sixoxe njengomakhelwane ukuthi leyo nto ilungiseka kanjani noba nami indlela engiyiphandela ngayo ufuna iclosure siswena ukuthi wazi ungagcina into yakho ngokulahleka ungagcina ngokulahleka phele kanjalo ungazi ukuthi ishonephi mfowethu ngamandla ami ukugcina nje ngicela ukubuza mfowethu impahla kasisi ngeqiniso nje limsulu elisuka enhlizweni yakho asisadeleli ukhuluma nje ingunyuluka makuukuthi khona awunaqala phela uma ungakwenzanga ngabe wabathumela nabafana ukuthi bangene esitolo sika dadewethu ngeqiniso nje awudelela uqhwensi ukhuluma into ekuyiyona ngabe wabathumela yini sister angixolise ne Axolisa ukuthini wenza isilimi ngokuthini bafo ngicela shothi ngwenza isilimi sister cause ngiyasho mina ukuthi angibaza bafana but ke mawuthi ufuna ngivume ngiyaxolisa kuwena kodwa ngibaza bafana bakho
Okay, siyabonga. Mbukeli lapho ngasekhaya ngicabanga ukuthi sekushayele leso sikhathi leso. Ayikho into engingayizamanga bafana bakithi nani nibonile. Ayikho into engingayizamanga. Nangu mfowethu phambi kwami namanje. Ngiphinde ngaze nga-add isikhathi ngaphezulu ngihlulekile. So isinyathelo ngicabanga ukuthi siyasithatha kusukela manje. Isona lesi engicabanga ukuthi nayo silindele njengomuntu osayinayo. Ngicabanga ukuthi nje bathe sayina nje begcina uyosayina. Into elandelayo sekuyongena ngaphakathi. Nibheke lezi zinto lezi zokuphika. Uyibheke into eyiphikayo ukuthi kanjani. Ngoba kwesinye isikhathi uzophika into kanti izokufaka enkingeni. Uyabona? So asazi. Mina njengoqumba maqumbana ake ngidede. Ake ngidede. Ngethemba lokuthi sizophinde sibonane futhi ngesonto elilandelayo. Ugijima nje lapha kusubscribe futhi subscribe ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi ma content engenayo uthole notification. Dankwa. Bafo ngingathini mfethu? Ibhlungu kakhulu mina lento kade ngiyibuka la. Yabona bathi umuntu uma bese ncingiwe isikhathi eside kangaka lokho eshona evumbuke eshona le nakhona kodwa futhi izinto ekuloko zikhulunywa ngazo zenza ukuthi ubone ukuthi ngenzeka ngempela futhi ukuthi uyena owenze lento. Zinika izinto ezibalwayo ezikunikeza lento yokuthi ayimani ngeke uyena umuntu owenze lento kodwa manje ngithola ukuthi yena hayi no akafuni ukuvuma. Ibhlungu ke lento yabona sekukaningi abantu bathatha advantage abantu besifazane. Ngoba uyabona lo muntu wesifazane ukuthi uyazizamela abandla naye uzama ukuhlanganisa for ukuthi ingane zakhe ikwazi ukuthi ikhule ngendlela ekahle akantshontshe lutho yamuntu akenzi lutho futhi mhlambe ezogcina seyingcolisa igama lakhe ngoba omunye umuntu wesifazane bengathatha isinqumo sokuthi ngenxa ukuthi amatoha ngiwathole athi hayi ake ngiyodayisa nali ithempeli likaNkuluNkulu okumzimba uyabona ekugcineni kosuku uthola ukuthi nayo indlela yakhe le yabefuna ukondla ngayo aphinda athukelwe yona futhi ukuthi awungangitshela ngobani enza u1 no2 no3 kodwa wathi cha ake ngizame ukumisa isitolo ngizama ukudayisa ukwenzela ukuthi ingane zami ikhule nasi ke siqhwage sumakhelwane lapha siyamtshontshela nakhona futhi akuntshontshiswa nasithumela izingane lento yegangsterism iningi ke emalokishini amaningi iningi kuyangimangaza ukuthi ngempela nale konanda seyifikile la khona umuntu ezothatha khona izingane ayinikeze izidakamizwa ezinye izidayise ezikoleni ayinikeze izinto ezithize ukuthi mazintshontshe mazenzeni ayifaka agqisha umqondo obugebengu ezinye azinikeze nezibhama ayifundisa ukudubula engathi kiwe empini ingayiwa empini ayinikeze imbesa azenzeni ofuthi akukho right kwangempela futhi so mhlawumbe ngake ngithi abazali abake baqikelele ingane ukuthi iphila nobani abake abazali babe nendlela mhlawumbe abenza ngayo ukuthi bebone ukuthi izingane zabo iphila impilo ekuyiyona yini ngoba la ngaphandle kuyasabisa izingane ezihlangana nabantu abarong izingane zi-influenceka kalula uyabona zi-influenceka kalula even nangezinto ezizibukelayo ku TV uyabo kunesidakamizwa nje kamumva esikhona ekuthiwa kuthathwa ilokhuzana umuthi thizeni ufakwe edrinkini bese umuntu ayaphuza bese aba unwabo ke emva kwalapho ke akho lutho ophinda icabanga ezikoleni nje eziningi uthola ukuthi uyafika ngaphakathi ingane ziyadayisa izinto ezithize nakhona zidayisela abantu abadala lento engiyishoyo ukuthi igangsterism ifakwa abantu abaphuma emajele asebebadala uyabo abantu asebekhulile bayigqisha lezi nganeni lento le wena wazi uhlele ekhaya wathi ingane yakho iright kanti ingane yakho inkunzi yomdayiso wezidakamizwa kodwa wena wazi so le ingane lezi ngokusho kwazo zithi zifakwe ubhuti usizwe kubhlungu ke ngoba usizwe uphuma ejele njengoba ephuma ejele nje usasayina futhi ejele okuyinto engamenza ukuthi aphinde kalule ejele kodwa akazicabanga zonke lezo zinto ukuvuma kwakhe futhi kuyisivuma kanjani ngoba akavuma into eqondile ushona le nendelelo futhi kuyena iningi so lento sisazoyisukumela le ndaba kasizwe siyilandelele sithole ukuthi mhlambe eyiphi indlela usisa ngasizakala ngayo kodwa ngokusho kwakhe ngoba kwesinye isikhathi umuntu angakhuluma ediniwe ngokusho kwakhe ukuthi ufuna siyiqhubekisele kuphi epolice station ofuthi nakhona futhi mawukuthi uqhubeka ngokusho njalo sokwenza lokho mawukuthi khona indlela abafuna ukulungisa ngayo sophinde siyenze nulindele futhi upart 2 makuwukuthi khona indlela abaxoxisene ngayo ngoba sifuna into ukuyilandelela ngasonke isikhathi ukuze nawe njengombukeli ungafile ngathi mhlawumbe kudlaleka ngawo ngoba lezi zinto nathi sizenza ngothando and kumele umuntu agcine sizakele ngoba mabebeza la abantu basobefuna ukuthi basizakale egcineni kosuku siyabonga kakhulu.